imvelaphi yomuntu uNkulunkulu originally uNkulunkulu wasinikeza umoya wakhe ukuze inyama ikwazi ukuphila. Having said that, khona la ngifuna ukuya khona. La ngifuna ukuya khona ila ukuthi ngale nkathi ke ususubmitha umadlozi, you are not submitting uNkulunkulu. Umoya wedlozi awufani nomoya ongcwele. Umoya wedlozi awunawo umzimba. uJesu washo lokho evuke ekufeni. Wathi ngithi ngiyithongo, angilona ithongo mina. Ithongo alinamzimba. Ngiphela iqebelengwane nenhlanzi ngidle nibone. Bamnikeza wadla uJesu. Wasethi uyabo ngivukile. uJesu ngempela ke wavuka ekufeni ukuze aveze iqiniso ezintweni zonke ayezisho. Okay, uma kusufika on the other side, umuntu ofile noma umuntu ophilayo ozobuza kena indlela. Uma ubuza umuntu ophilayo, it makes sense. So ingakho indaba kaJesu sikholwa uyena. Asikholwa uJohane uAbrahama, sikholwa uJesu ngoba uvukile. Uma uNkulunkulu emvusile uJesu kwabafileyo, nathi uzosivusa thina esikholwe egameni lakhe. Ngale nkathi kodwa ke wena ungafuni uNkulunkulu ukumkholwa, ummixa nezinto ngoba uthi uNkulunkulu uyalekelelwa. Remember, uNkulunkulu udale yedwa umhlaba, udale yedwa abantu bonke nezinto zonke, futhi ukuyicontrol even now. Ngiyawuzumlekelela uNkulunkulu ngisho uthanda. Ukuba phela uNkulunkulu akwazi ukumlekelela, abayivusi ngani abantu asebefile right now? Because khona abantu abebedumile benamandla who could have ngemali yabo abebengayivusa, but lokho akusabenzeli lutho. All I'm trying to say to you ukuthi uNkulunkulu is very much against abantu abakhonza abanye uNkulunkulu, and ukumphika uNkulunkulu iqala elikhulu lelo. Hayi iqala elikhulu ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu khona, but at the same time you go in those images and you sit noma you kneel and you pray to them. Wena ke ukuba uNkulunkulu, how would you feel umuntu omnakekelayo, nomkhulisayo, nomsizayo, nomvikelayo, nomprovider, nomenzela konke ehambe eyokhothama kwabanye uNkulunkulu? Izinto ezikanje simele ukukhuluma ngazo ukuze abantu abazenzayo bazi ukuthi abangadlali la ngabantu asebelele bethi hayi ingoba ihlobo zethu. Cha, ngifisa ukucacisa ivesi lashiwa uPawula ku1 Corinthians 10 uverse 20. Laphana uPawula akushoyo uthi uma abezizwe behlaba lokhu abakuhlabelayo bakuhlabela amadimoni. The reason why esho njalo uPawula ingoba inkonzo yokuhlaba yamisela uIsrayeli, nakhona futhi isilwane sasiswa sinqonqe kungadli muntu. Kodwa uma abezizwe sebezenzele izinkonzo, the reason why uPawula ethi bazenzela amadimoni ingoba abezizwe were not instructed ukuthi bezenze lezi inkonzo. Uma bezenza sekukhona eminye imimoya behind ezenza abantu abalele, but clearly akusibo. Iyona le ezama ukupollute ingqondo zabantu abaphilayo. Wele-ke ukuphuma la it's not easy ngoba uyasatshiswa ukuthi ushayiswa imoto, uzobulawa noma kuzokwenzakalani, but baningi abaphuma. I am one of them. Ngifisa ukuveza ukuthi uma ngabe uNkulunkulu esikhulula ngaphansi kwalezi imvundisi zobugqila, ipurpose ukuthi atshena abanye abantu ukuthi whether unenkinga yesibongo ngenxa yegazi ezalwe kulo, kodwa once wamkela uJesu that becomes history. I used to have a problem ngenxa yesibongo, but when I accepted Jesus Christ konke lokhu kwaphela. Kuyimanje ngaphila, ayikho lento eyodwa into esengayenza. That means ngale nkathi uJesu ukuthenga ngegazi emoyeni eminingi, uxolelwe izono, uyakuthenga wena wonke ukuze ube owakhe. Uma ke umuntu kaJesu manje
akusamele uconfirme nezinto zaleli izwe kodwa sekumele ubheke kuyena kuphela. But lezi zinto lezi zaku-affecta uma ngabe wena ungenawo uJesu, ziku-affecta kakhulu, zikudukisa kakhulu. Ngobani? Uyinyama, they operate through iflesh. Le topic ithi ayijule and baningi abantu abazoba offended, but kumele sikhulume ngeqiniso ukuthi abantu ehlane baka-Israyeli bashawa phansi bonke ngenxa yokuthi babekhonza ithole legolide, beyekile uNkulunkulu weqiniso. uNkulunkulu wayiduba leyo generation for 40 years ehlane, ihamba ehlenyuka ingangeni ezweni leli loju uNkulunkulu ayekhuluma ngalo, kwaze wangena igeneration entsha. Ngizama ukuveza ukuthi once waba nezinto eyiseceleni claiming ukuthi ulekelela uNkulunkulu akasekho there, just like uNkulunkulu wabaduba baka-Israel for 40 years. So kumele wazi ukuthi uNkulunkulu is also uyadinwa uma ekubona wena ukuthi ufuna abanye uNkulunkulu. Akayifuni yona uNkulunkulu into ayifunayo ukuthi kube khona i-loyalty, ukuthembeka, ukuze nizokwazi ukusebenzisana. Bengingalula bathi-ke onenkinga, let them take it to God. I-purpose yami ukutshela abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa ufuna ukuthi umuntu amukele uJesu, ngoba uJesu yena owenza ukuthi abantu bethethelelwe izono. Akusona isilwane ozosilotha, uJesu nje. Amagazi eyilwane nale nkonzo futhi ayenzela abantu ba-Israyeli, kuwumpriest ofike akhulekisa umuntu angene ethempelini, umuntu mase axolelwe izono. Kodwa manje lo mpriest akasayenzi leyo nkonzo, uMelchizedek. SekuJesu manje ngenyama yakhe wafa kwabayi kanye, wasonyukela phezu kwamazulu onke. Ngale nkathi thina sisamkhonza uNkulunkulu, semele ukuthi singamrobhi uNkulunkulu, simkhonze yena yedwa ngeqiniso. Ngoba uma singamkhonzi ngeqiniso uNkulunkulu, ngeke sikwazi ukuthi singene embusweni wezulu. Amen.